Macingwane nawe usibeke ekhanda kwinsizwa yakwaNongoma uTshatha uGodo. Ziyashisa kakhulu bafowethu. Ngalo muntu etatalaza nje yedwa njengohlanya. Uyanyanyisa nje. Ezongikhathalisa nalo muntu lona. Imvunulo yami isho bijalo. Phinda agwazi yasemabheleni bathi usikala ngathola usikala ndinikonyana umfokapha laxandu vele mhlawumbe msaqhuma kwafa abantu emzimkhulu. Ayihleba wagiya ungcorosi bathi inkunzi emnyama umfokabheka umfokasabatha phansi kwalana nomgxobelo. Hleka ziyaqethuka intshebe madoda yahleka kancane ifisha umfokadlameni yahlala khona sikele ngathola. Angahambi ngadwa ngihamba noxoya phela uthi uzobanza ujuqu usibindi sengoye ndimthatha phansi kwaZulu. Zasha sanibonani bafowethu. Igama lami uSibongiseni wakwaNtombela le eHluhluwe. Nginibingelela nje ngaphansi kweMzansi Trend la khona sisikhipha khona isuke ishisa bafowethu. Ngiphethe ishisa kakhulu ke namuhla. Insizwa ziyagadlana left and right ngapha nangapha. Siphethe uMacingwane noMacingwane nawe usibeke ekhanda kwinsizwa yakwaNongoma uTshatha uGodo. Ziyashisa kakhulu bafowethu. Kwazela intaza nemvunulo yami. Ayikwazi ukuvunula, ayikwazi ukulukuza lutho. Intaza nemvunulo yami. Mina ngisele nocezu lembatha lapha ngemuva. Lamasimba lawo ubani lo muntu lamasimba lo muntu owenze lento. Uyanyanyisa lo muntu owenze lento, uyanyanyisa nje. Uyanyanyisa. Ubengamnye ngalo muntu etatalaza nje yedwa njengohlanya. Uyanyanyisa nje. Ezongikhathalisa nalo muntu lona. Imvunulo yami isho bijalo shembe uNkulunkulu ezinomhlaba. Bafowethu kade noTshatha uGodo uke wayibuyisela induku ehamba noKhuba. Hayi bese ikhala impela ke laphana kodwa ke umfoka Mahlobo ngeke ngakhulumi kakhulu akake dedele clip bafowethu. Ziyakhala ke manje, zikhala lokho kwangempela ke manje. Ziyakhala ke manje. Ayikhale phambili ngotshata phambili. Phambili ngotshata phambili. Phambili ngomanyala awungizwa phansi. Phambili ngotshata phambili. Phansi ngolwabisha ungizwa phansi. Phambili ngotshata phambili. Phansi ngodonto ungizwa phansi. Phambili ngotshata phambili. Phansi ngomfazi ungizwa phansi. Phambili ngotshata phambili. Fusaki ngizwa fusaki. Fusaki ngizwa fusaki. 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 Phambili ngotshata phambili. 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 Fusaki ngizwa fusaki. Fusaki ngizwa fusaki. Fusaki ngizwa fusaki. Phambili ngotshata phambili. Phambili ngotshata phambili. Nazi ezinye eyisheshayo kanti noMdumazi uthembise i-album eshisa kakhulu ezophuma khona emalangeni. Asike siveze nawo amazwibela. Ubavele wethu mutha Nonjoko nawo kanjalo uthembise i-album ukuthi iyaphuma amampela. Wonke umuntu uyamazi uNjoko, uhlezi ekhipha ama-hit left and right. Omina sengiqomile kulokhu silindele okukhulu kakhulu bafowethu. Ngiyamethemba ukuthi i-album yakhe ishisa kakhulu nizobe ikhale ekhaya. Bafowethu kanti negcokama livele layiphosa zonke kusigwebo sentambo lithi uthenga imoto engenama-airbag. Bafowethu uyashisa uyashisa lo mntanapho. Mana mfowethu. Usigwebo sentambo ngibone ehamba ifoshona U20 bani lo yani? Second hand leliya. Hayi ayina plate kanti umona. Hayi second hand. Yena mangayithenga leya Fortuner mfethu. Yayinembobo zeyinhlamvu. Ngicabanga ukuthi ihamba ama bodyguard. Ngayithenga leya Fortuner ngaqala ngayo. Awukahle mfethu. Yayinembobo zeyinhlamvu. Ngoba uke ubonge nje. Yayinembobo zeyinhlamvu. Isiphela manje yalenka. Hayi. Ngakho phela ngizwe ukuthi ade memeze egcikeni abafana ethi bengayidlala kakhulu i-radio. Izoba lenkinga ayiphethe. Hayi ngeke mcume awusabisa ngasitshela okunye. Hayi imoto zosigweba. Into engenama airbag uyibuka nje. Hayi ngaze ngakhwehlela. Imntanga wayibukala kashosho. Imoto zosigweba into engenama airbag uyibuka nje. Man intanga wayiphi yona? Noma masithi into ekuthiwa ngathi hayi lutho nomona. Intasha bingena number plate leya moto. Hayi. Hayi hayi. Uqohome semakho. Mana kanti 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 imbali iyethi khona nje nemoto eyisekeni. Phela yayintsha ke nesandleni. Uyazi into entsha kuyindala kwabanye. Usho ukuthi ke i-48 leya. Uyazi lento ifana uyazi ifana nani lento. Uyazi ifana nani lento. Bafowethu ngicela ukuthi niqhubeke ni-subscribe bafowethu, ni-subscribe kakhulu, ni-support umsebenzi wethu. Siyabonga kakhulu bafowethu support. Nabangaka-subscribe ke be-subscribe ngoba ngiyabona ukuthi baningi abantu ababhekayo umsebenzi kodwa bebengaka-subscribe. Ngicela ni-subscribe bafowethu, niphushe kakhulu khona sokhona ukuthi siposte ama-content every day. Yabo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, sazoqhubeka silethe shisa. Asike sidede lama clip la ibulalana khona ngempela bafowethu. Nawa ama-clip usithole lama clip akho nawa bafowethu. Ayikho ezokhuluma naleli qhwakhe leli. Ayikho nje. Ayikho ezokhuluma naleli qhwakhe leli liphathisa gila. Abanye abafana bephathisteri. Ayikho ezokhuluma naleli qhwakhe. Hawu. Sabo untanga yabo sicebe lapho sizobhabhela mina. Ha ha shembe. Hey. Nayi ingane ngizala uNkulunkulu wami. Ha hey. Hey. Ha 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 ha. Hey. Hey. Ha. Kade ngimncoma zolo lokhu icula kahle. Usephaphela. Up step up. Up step up. Tunenzondo wena udlala ingoma.